ake sibingelele baba udokotela baba sisibawujabulela mfana muhle ngathi khethe emzulu amancinisa ngisolo futhi ngixolisa to love you all. Yebo mntomdala bakithi ake siyikhulume lento le. Baba udokotela uyinyanga umela lapha endabuko ngisendaweni ethiwa Netback House Building ilapho kuzongifica ngisebenzela khona. Kine topic ethi akufike nemali engu7 rands ngikwakhela umathanda imali. Bakithi ake siyibuke ndendo. Ingane engakhalifele embelekweni. Kuwo wonke ama department, let's just do vetting. Laba abantu abahleli lapha they are just too old for those positions. Laba abantu abahleli lapha they are holding the country back as a ransom because they cannot retire and let the youth yet uthi sevenze. Let us do something. Let us now start to see ukubuza ukuthi ake sibanicele labantu ukuthi abasenzele petition why they should not accept package yabo and go home so that youth izokwazi ukuthi iqashwe. I just want them to write in one sentence why you should not accept the package that we offer to you. At your age, what else are you doing? Because uthathe le mali le, uyophinde uhole imali yempesheni. What else are you doing? Because kunabantu esinabo abadala abahlele emafemini abangafuni vese ukuthi beyimukela ukuthi now they are retiring. If he buys a car of 1.2 million. That person is 61 years old for us to retire. Ingane zakhe zonke ishadile uhlala yedwa ku 4-bedroom house. Why can't he sell that and go buy a small house? Why you are still buying expensive things? A car that worth 1.1 million. Why are you driving BYD from China? That car, the installment there is 17,000. And when uthi ncane imali ehola ngoba uhola 70,000, usazokhokhela nemoto lapho, usazokhokhela ukuthi. Awu bakithi akeka siyibone into. Yazi umuntu osuthaka akamcabangela omunye umuntu. Akamcabangela omunye umuntu. Now it is a time now that you have to do something that will put people kwenye indawo. Uma ngempela labantu abawu10 in each and every department bethi bathatha ama package up. Uyazi kunengane ezo30 ezingaqashwa kulawa position up. Because vese imali abayiholayo ingaholela ingane ezo3. Ingaholela abasebenza abo2. This is Babu Dr. This is Bawujabu follow pleasure Keremlo. Yeah, ake ngifundise lana tuition about boys. Nebhodlela le esilikhipha la sinikeza abantwana laba abantu besise laba bathiwa enithi nabazishimani. It's a language problem yanto le ukuthi sizothi abantu abangenayo inhlanhla yabantu besifazane baze basha kakhosha bathi bathatha uzuma ngicela ungiphelele obhodlela ndiyawasaba amantombi. Bayisholo kumina not ukuthi ngiyabasukela bayisholo bayasho ukuthi ngiyawasaba. Uyazi omunye umuntu kuze kufike ekutheni abantu besifazane kuba nzima kuyena ukuthi basondele kuyena. Uhlushwe kakhulu isilwane ekukhuleni kwakhe. Uhlushwe kakhulu isilwane. Ngalo ndlela mase simhlupheka sona abantu besifazane abasamthandi vese. Abasenako nje ukumthandisisa nje abasamthanda abantu besifazane. Ngalo ndlela we needed ukuthi sibe nento. But asiyekeni wethana nithathe noma yini udobasi ungenqamba manga niqamba manga bese nani niyaza ikolonto. Ake senze into esazi ukuthi ipotent ibe potent ibe potent abantu besifazane ufuna bayizele kuwena. Kunomuntu njengamanje obona ukuthi yazi mase kuthiwa ngithola lo mama lo yebo umdala lo sisi kodwa impilo yami ngashintsha. Ngoba sometimes you need udongo lokuncika uma ubona ukuthi hayi ushayekile empilweni. Angeke ngithi ukuncika nje lo dongo. Ubothi ngingaphila kula muntu osifazane. But manje akululo akangeneki. Uyalidinga ke lebhodlela leli. Uyalidinga lebhodlela leli. This is Babu Dr. Voices. Yeah, ake siyilungiseke lento le. Khona into engahambi kahle la. Ngabona khona into efuna siyilungise. There are those people who claim that they've been in abroad. Babu Dr. mina nguhambile umhlaba. Ngiphuma ko Mozambique, ngiphuma ko Malawi, ngiphuma ko Nigeria, ngiphuma ko banamanga abantu. Swazi ngikuduza banamanga abantu. Banamanga. Uyabona umuntu bezokunika i direction athi uphuma kuyona.
akunike ungena nje airport, ungena nje eborder, akunike ugrey, akunike. Uyabona mina ngithi mina ngangisengwambeni. Ingwambeni ungathi kade ngikhona izolo because kwasala imoto yami lapha. Ngisengwambeni. Engwambeni la ngathi mengifika khona ngazibuza ngathi kodwa ngosami ngizofunani la. Ngihlala kwisabhabhu, nginabasebenzi, nginema-flat, ngizofunani la. Ngisho ukuthi umuntu mekuyalela ethi sikubuza ukuthi uya kanjani engwambeni. Funa ukusichazele ukuthi ujomba udlula i-toll gate lapha yaseNyareme, uphuma ubhenga laphi umuya engwambeni. Funa usichazele ukuthi umuya eVilankulu ungena kanjani umuya eVilankulu. Umgaqo oVilankulu sokubheka eNyasuru, umuswe ungena ngo right. Umuswe ehlisa ispeed ngoba kunama potholes one way uzofika khona. Labantu laba bonke laba bahlezi beChirati banamanga. Listen to me, banamanga. Lento abathi bona kade bekomala bayezwa kushiwo. Musuthi uyambuza futhi akakwazi ukukunika ugrey nje obunjalo. Njengoba mina ngithi kade njengoba ngise eNkatha Bay, ngikwazi ukuthi ngibreak down i-mileage ukuthi uma ususe eNkatha Bay umzuzu usukushiye ngo52 km. Uma ususe eNkatha Bay iThitede usukushiye ngo22 km. Labantu laba abasiniki uline omhlophe esufuna banamanga. Engisho ukuthi ngifuna wazi nalabo abanye abantu baphume eIndia banamanga. Asizi banamanga. Ngoba thina mesikubamba ngoline esuphethe sifuna usitshele exactly into esingayazi asizwe ngawe siphile futhi kodwa uyabona ukuthi hayi labantu banamanga labantu banamanga yabo. Engisho ukuthi basopani ngoba nizokwenza into ebamesaka abaningi ethi umuntu lento bakamamanga. Umuntu othi uguduze yonke iSwazini lo muntu uqamba amanga. iSwazini ayincane ukuthi ucabanga ukuthi imole, akuyona imole. iSwazini ayincane ngokuthi ucabanga ukuthi imole. Mina ngizokubuza ukuthi kuNtsoko kukuphi eSwazini? uNtsoko ukuphi eSwazini? uNtsukumbili ukuphi eSwazini? iJericho ukuphi eSwazini? Ungakwazi ebuhleni ukuphi nendawo eSwazini. Yindaba ungawubamba ulayini omhlophe ngikubuza. Ngikubuza lezi zinto ngoba manje wena une-idiocracy ukuthi usitshela ukuthi iSwazini uyihambe yonke. Madoda lami iSwazini ngihambe ngibuza ukuthi uNtsoko ukuphi eSwazini? Kuphi uNtsoko eSwazini? Uya kanjani uNtsoko silande ngolayini oyigebengu? Silande. Uma inhlangano eJericho silande ngogrey wakho uya kanjani eJericho? Awusitsheli. Uya eNtsukumbili uya kanjani? Awubambile futhi nawe. iMzumba Mountain, iMzumba Clinic ikuphi? iNziba High School ikuphi? Awuyazi. Yebo. Kodwa nithi iSwazini ihambe yonke eSwazini. Ngitshela. Hambe yonke eqhamba amanga wena, inyoni futhi wena. Uyinyoni ngawe uqhambela amanga nje wena. Yabo. Siqhambela amanga ngoba u17. Nje sibuze sokukuphi ebuhleni eSwazini. Ebuhleni yini esebuhleni efuze usitshele yona. Number 1 ufuna usitshele ukuthi ebuhleni kunemall esandokwakhiwa. Sibambe ngoline wakho. Ebuhleni kunomuzi wenkosi okhanya kakhulu ebusuku, okhanya kakhulu ebusuku. Inkosi yaseSwazini. Siyawubamba kuline ukuthi ngempela kusho ukuthi uyakwazi ebuhleni. Kodwa manje lento esho ayikho yamanga isikhathi esiningi. Yabo yamanga. Ngoba umuthi uyakwazi speak. Yini wena osositshela wena ufuna siyazi thina. Ngeke ukuthi uyakwazi speak kodwa ulazi la dami lapha phansi. Ngeke ukuthi uyakwazi speak kodwa wena ukwazi lapha engodweni emaplangweni. Unje edwazi ushopha qhamba amanga. Engisho ukuthi abantu bakethi phuma nje kubona banamanga labantu banamanga. And banamanga abantu bebadala. Banamanga labantu bebadala. Yabo. Uthi umuntu lento ayisho ayikho na uyazi ukuthi ayikho nayo. Uyazi nayo ukuthi ayikho. Kodwa manje ufuna sibelieve this is Babu Dr. Voices Bojalo ufana umhlethe ekhe uzulu abancinci angisolo futhi bakithi ake sikhulume lento. Uyazi lokudla kade ukudla amazambane yonke into kade uyidla ichelelwa ngamanzi angcolile. Amanzi angcolile wona washe imoto lezi ezibizayo. We call it grey water. Kunento
wena uyibukeka idelelekile empilweni yakho phambi kwamehlo akho kanti iyona lo idingayo. Lento edelelekile iletha lento oyidingayo kuwena. Lento edelelekile kuwena iletha lento oyidingayo. Engisho ukuthi ake sibuke izinto akade indlela besizijaja ngazo. Njenganami nje ubabudokotela ngine wellness place. Mina ngifikela abantu abagula kakhulu. U understand? Kufikela abantu abagula kakhulu. Kodwa mina ngifuna ukuqamba manje ngoba afika umfundisi. Hayi wafika kanye. Ya wafika kanye futhi nawe engakhanyi nje yabo. Yabo. Engisho ukuthi kunabantu ngempela namhlanje abanama date okunqunya unyawo, abanama date okuhliza ukuthi, abanama date ama date ayobabulala. Kunabantu namhlanje abanama date abayokuthi meye theater ngasangabuyi ozoqala athandazela ukuthi ngempela angena khona ngasangabuyi because of usindisiwe akakwazi ukuya endaweni enenyanga phakathi. Kodwa manje njengoba ngiyibamba ngokwelokishi ngithi mina konke ukudla esikudlayo kwamaveji kuchelelwa ngamanzi angaphuzwa. Le moto eyozibona izibizayo lezi zibizayo zigezwa ngamanzi angaphuzwa. Lawa aphuzayo amanzi likely the queen you can do ngawo agcina ngokupheka kuphela ngawo. Usuyaphuza mancane. The reversed ilawa angaphuzwa ilawa usizo kuwena. Labantu njengoba nina nisindisiwe ni practice iIslam ningamaNazaretha nigcoba uvaseleni emlomeni menifuna ukusizakala ningamazethe niphuza itiye menifuna ukusizakala funa nazi ukuthi bambalwa abantu bena abanama practice that can help you. Kanti we have opened up places like this ukuthi regardless of your church belief system or creed, we don't care. What we care about when we are gula. Mina khona lilodwa somanela kafika kimi. Kodwa ngiyazi ukuthi agula. Ngoba siyashana awinto zethu ngale phela saint ngeke ngitshela ulayini. Uthi yamthola umuntu uyabhubha isilonda unyawo luphihla lungaka. Ubhandishile la waluthi yanyanyisa futhi njalo nje. Uma uyakuthetha une pressure uma uhlala akakwazi ukuhlala phansi. Ehleli nina nihleli lapha phansi nibamba ulayini wenu omhlophe. Yena ukwenzekani ngilethele wena lo? Thi hayi uyagula. Yabo. Engisho ukuthi our religious system kufuna ke siphinde siyibuke kahle ukuthi you may be a Muslim no so akufikela kumina ngibuza into emsangano. Maybe u practice lento yakho kubhema insango yamafuthu laba ama-rasta. Hey ama-rasta awakhanye futhi nawo. Yawakho mhlophe ama-rasta. Uyazi le nyoni abayiphethe abathi umakhwezi kwangewona udakhe iqondile lona. Wayinabo uzayizayi kancane. Inkosi ema-rasta kwayinenole lezi amaSomali kwangengakhayi ngokumhlophe. Kodwa manje bamncanyisiwe la mfowethu lana. Kodwa engafani futhi nabo. Mase kuzothi abafana naye mase bethu zenza uNkulunkulu. Ngeke bakwazi ukuseva ushembe zenza uNkulunkulu. Bancama ukuseva inyoni leyana. Le nyoni engivese ingekho mhlophe ukuthi yayingakhandwa yibona. Mina ngikhuluma ushembe unenwele ezisipantshi njenganawe. That person who can follow yena. Ubaba Masango unesipantshi inwele efana nawe. Ubaba lo lehenyana unenwele efana kodwa uncama ukuba irasta. Udaki. Hayi nina nikhanye. This is Babu Dr. Baba sizojala ufana umhleja kahle umzulu amanxesi. Bakithi ngifuna ukusikhulumeni le. Njengoba sivulele indawo lapho uthi nisizakala. Ake nifike thina ni swallow your pride. Ngizokusiza regardless ukuthi usonta kuphi. Awuzushonelwa ingane ibulawe isifo sokwaso udlame ekhaya. Isifo sokwangeke usithandazele emsesifikile. And iphumani lento ukuthi demon isifo sokwa akulona demon. There is a cyst that grows ebuchopeni bomuntu. There is a cyst that grows ebuchopeni bomuntu. Ama-oxon cells they get damaged. Ama-neural cells that get damaged. That's not a demon. Stop praying for something that will never happen. Thandazela umkhaba lo wakho oqala ukuthi uzoncipha yena awunciphi. Njengoba umfishana ngako lokusindisa ujump ulingana nesiginci nje akuthandazela ube mude you always remain short. Showing that kunezinto engeke uzuzithandazela. This is Babu Dotela. Ngifuna sikhulume la. Ngifuna umuntu la othi Babu Dotela njengoba sekuphelile unyaka ngikuzamile okuningi yini onganginiki kodwa isigubhu unganginiki. Futhi ungangixwayisi ngiyazihlezi ukukhuluma ndaze ezithwala. Ngiphethe umsebenzi wamathanda emali. Nginesigubhu ekuthiwa amathanda emali. Umuze kwaBu Dotela uphatha u7 rand, uphathe u20,000.
muzo wakhelwe isikulu 7 rand u20,000 inyama ebovu musu uza kuba budodela ke khizokukhandela lento lena akukuniki isigubhu ikhandela ngayo thathe le mali siyibeke lapha esigubhini sithathe kunye sokwenzakala kuyimfihlo akukhulunywe lana sikubona usizakala swallow your pride in order to be a person otherwise you remain poor forever. Poverty is not a lifestyle. Believe you me, kunento ingane ezinye medlala omacashelana zizenze enganeni zakho ngoba wena uphuwa. Ithi oza ngiqoqoshe khona uzongipha isinkwe esigcotshwe peanut butter. Ingane yakhe iqoqoshe ezinye izingane khona izothola isinkwe esinepeanut because wena awufuni ukuthatha izinto ezathathwe labo baba. This is Bob Dodel. Siyabonga.